Kwafika uTebugo uGodman nge-1 September. Nge-1 September sharp befika uTebugo la. Bamrefuse ukuthi angibone. Sharp akunankinga-ke. Ngemande yakhona ngifaka i-complaint ku-visit. Ngibhale i-complaint and request. Ngibhalele Hero Prison. Hero Prison ize kimi umama Shiko. E-section abuza uMatume ukuthi why nivalele uthabisa i-visitor yakhe. Izolo ngoba bekuza ubhuti wakhe. Athi uMatume hayi mina zange ngivalele uTebugo. When I go to office, I miss Khanyisile. I put the complaint official was busy chat. Busy nge-WhatsApp. Yawazi amaphoyisa kanjani. Sharp ngiyandlula nala yabo. I go to my cell. I take the pool. Yazini pool Godman. Amakaka. Ngakele ngikake sharp ngenza ngifaka amakaka esikupini. Ofaka ngani esikupini? Ngeplastic. Faka amanzi ashisayo. Ngwashiki. Mbuyele ofisini kulodlala nge-WhatsApp. Ngithele ngamakaka lo dlala nge-WhatsApp. Akhale lo dlala nge-WhatsApp. Meantime ashayise same time. Azikhanyisile unjani? La mama lava thatha izinto light. Akuna kahle ukuthi sikhanyisile mina bengenankinga naye. Azikhanyisile bengimthelana ngamakaka. Ngeke uzongibiza ngenja. Inja into enjani? Angithi into elala ngaphandle. Usukela wakubiza ngenja? Azikhanyisile anginyamphazamisa mfethu. Ya WhatsApp lo muntu. Bengifika ofisini vele ngimthola u1 16. Basayedla amaphoyisa ayavula i-account. Usikhanyisile obvious mina ngihlala cell 3. Ngine-cell 1, cell 2, cell 3. E-cell 3 bese baqedile u-count bayovula i-cell 4. Mina ngiphuma ngifaka i-complaint ofisini. Akwazi i-ofisini ngabi nomuntu ekuseni. Ngifika lapha thothi sikhanyisile hlela i1 ubhizi ne-WhatsApp. Limanzo kunjani? Enyaphila man limanzo man nenkinga eso. Hamana uphume la. Angithola. If la mama le yabe angibizanga ngenje, benge ngimthele ngamakaka. Asabhekile ngibe ngithela ukudla kweyiboshwa. Uyingcono ungadliwa kube shutdown. Nawe mina. Ene amampela nginawo ngisizeke. Zathini iboshwa le makabe? Iboshwa zima nami. Zingadlanga. Yeah, kupheka kabusha futhi. Sengilanda selini sengithelwa induku VA. Angathelwa vele induku. Bangishaya. Kube ne-transfer ke ephumayo kuthiwa hayi ndoda hayi wena sibosodlela amakaka wePitori na ikindaba yakho. Lathi nge-4 zika September. Udoctor wangibiza. At A unit. Bese A unit Thuthi ngathi e-unit into enjani e-section. E-section kula shuthi sozohamba ekhaya yabo. Ngale e-unit ngibiza udoctor. Udoctor ngenzela i-JD assault. Angithola. Okay la ama-hospital date amonke lawo. Bengigijima hospital abo Johannesburg nabo Bara abo Joburg Chain labo Edenville. Okay bengifaka amasimende inyawo zoyi2. Nge-14 February 2020 sengizovanga ngedladleni. Bheka kangilimala nini nge-14 February ngoFebruary nge-2020 ngishaya ukhata bangise Edenville bangifaka amasimende enyaweni bese wenzeni that time ngithela amakaka VA ekudleni kweyiboshwa. Njengoba ngichaza ukuthi mina into bengilwa ngayo isisu nangamakaka, understand? But no la Godman la le JD8 yami le ase loco prison le angisukela ngamuntu leli file lami laseBara leli olokulimala kwami le yabo leli file lami laseBara singalivula siqale la kule JD8 nayi JD8 angithola Godman nayi JD8 yami sosusa le page leli sivele la udoctor bekathika khona ulimala kwami. Udoctor kulabe ngilimale khona lana. Siphinde futhi sivule ngapha
iphepha leli lase hospital iphepha leli ile lokulimala indlebe ENT bekumele ngithole umshini wendlebe la ngale phepha leli uphamuka kwami mamograms Hearing aid. yeah bahala ngizwa ngendlebe eyi-1 Godman hayi mina mfethu yazi mina mfethu bengabona mfethu laba basekhodi mfethu mina isifiso sami ukubabona basekhodi labantu mfethu ngibabusele off mfethu yabo ya la ma-prison wala ngikhawatha ngoba manje mina ngiqhuka kanje yibo angithola wona uthemba mina kahle kahle ngumuntu ne-crashes kahle kahle ukubanda so angithola ngoba la ngihleli khona ngiyazizwa ngiyaloka la emqolo angithola kahle kahle ngibulawe kakhulu ngenduku namahlonti emzimbeni yazi mina ne-believe yani nakhona ngokutshela ukuthi mina ngabhanti into zange ngazwela ubuhlungu mina ngangigwetshwa ngithi ngajeziswa ngawona hayi nabawonile khona nabo mabalandwe bajeziswa angizelanga amanga la ngiphorekanga mina khona angithola mina ngizocela usizo phakathi kwenu namphakathi ukuthi if khona onamandla ongaya phambili asini phambili ngiphethe yonke amafayili ami ofuna mina uzongithola emndeni South